umjikelo bani wena? Hawu, umazi umjikelo? Ngazi umjikelo mina ngoba naye umfowethu ongubane khona la akayifishalishe khona uJiva zimnike. Ivoice yami futhi uyayithola engomeni yakhe. Ngimazi impela njengoba ngihleli nawe nje kanje. Waze esho lapha nethi, "Hey, weJiva zimnike mfana, yabona ngelinye ilanga okunginike lo mfana wakho. Funa nje ngelinye ilanga lo mfana wakho ke sivuse ithwasa lami khona lento esasiyenza nomgqumeni lapho uthi yabona lo wana bawushayo lapha." Hayi, angeke ngize ngisho leya ngoma leyana mangingayisho leya ngoma kuzolunga kodwa nje khona ingoma ngicabanga ukuthi izu2 kuyi-album kaMjikjelwa akayifishalishe khona uJiva zimnike. Yes. La nami uJiva ke la akafishalishwa khona ngoba ngishona le kamthandeni yayithi izube liduma. Ivoice kaMqansa futhi khona lapha. Baningi nje ke ziningi nje ingoma uJiva kathi ubethi nje mefishalishwa mangabe efaka ama backings u1 ubobani. Uyagaranta ngo1. Hayi khohlwa. Hayi futhi ayangantanga ke lapha. Hayi nginantanga. Usho nje? Hayi nginantanga ku1. Hlezi ngizwe nje kuthiwa uyinkunzi ubani ngabacking ubani uyinkosi yama-backing ubani yini. Hayi mina nginankosi anginantanga futhi anginankunzi anginalutho. U1. Hayi ngo1 ngama-backing nje ngama-backing nje wonke ilidi angafuni ukuthi ngisho ngifuna ukuzwa abantu. Hayi kodwa uyagaranta kuma-backing. Hayi kuma-backing khohlwa. Hayi khohlwa. Uyayigaranta lensizwa. Hayi ngiyabheja ngami la. Uyabheja. Ngami. Hayi ukholo kodwa sondelayo. Yini? Ayi umbotho uza lapha. Yabona umuntu enginokumuzwa ukuthi angeke ngisho ukuthi uyasondela ngoba ngamfica esekhona umnikezo. Umnikezo isimakwana laphana ngoba ayini nokusizwa kodwa ke bese kuba ukuthi nami ayini nami garanta. Hayi angifuni kube ubhuti ungika uyena umuntu esasibheka naye lapha kuyingqongqo leli qembu leli lasemagubane uJiva zimnike. Umuntu esasibheka naye. Hayi kodwa nami ngangifike ngisho ukuthi hayi amahlalela ngayingeke ayangivumi phela sitani. Uyabheja ngawe. Hayi ngiyabheja ngami. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Uthi umjikelo umazi? Hayi angimazi wa. Angimazi ndawo kodwa nje ukhona mfethu ucula kakhulu yantwana leya. Ngingasho mfethu intwana kodwa lo mfethu uyazi ukuthi mawuthi umjiki kusuke waqala ngibuza umjikijela. Cha ke ngahlangana nobhuti uJiva. Ubhuti uJiva wayesasebenza nosaziwayo osaziwa ku-DSD lophi uqo. Ngibona ke abantu engafikela kubona obhuti uKhangelani nobhuti uJiva bese kuba ubhuti uSonakali bese nje kuba bafowethu kabanye ababekade bekhona namanje futhi abasekhona ababegida ngaleso sikhathi kodwa nje ibo bobathathu abantu engathi ngafikela kubo emculo. Ngifuna ngithathe ungibeke ukuhlangana nabo oqala. Ukuhlangana kanjani ucela umsebenzi ukugida ufunani? Ukuhlangana kwami nabo ngahlangana noJiva ebuya futhi. Ushuyi wayelontsha umsebenzi wakhe album yakhe ngonyaka ka2014. Mangabe sihlangana noJiva ngase ngicela inamba yakhe. Hayi wanginikeza kumfowakhe ngezinamba. Mangimfonela ngibuza mfowethu ngakuthola ukuphi uhlala ngokuhlala ukuphi washo ukuthi hayi ngikhona lebuya futhi kanti nami ngihlala khona. Hayi ngase ngiya kuye mangifika kuye endlini hayi ngifike ngimtshela ukuthi hayi mfowethu mina nginesifiso sokusebenza ngomculo. Ngokufisa kwami ngifisa ngathi mina umuntu osebenza ngomculo kodwa anginalo ulwazi. Bengifisa ukuthi ungidlalele isiginci ngicule. Wayesithatha ke isiginci ngayisho ingoma engangikade nginazo ngaleso sikhathi ngoba khona ingoma engangiloko ngiyibhala nami ngisafunda. Ngazi ngayisho ingoma ngayiqamba. Ngaqala nje ngayisho wayidlala ngesiginci ngayithi hayi insimbi sekuyiyona. Ngase ngiyiqamba. Ngase ngimtshela ukuthi ivuma kanjani. Ngase ngibamba u1 wabamba u2 kumabheki. Lapho ke wafika khona kwathi wasiyeka wathi umfana uthi uthe uwaka bani ngathi mina hayi ngwakaduma kude wathi uke wacula yini ngathi mina hayi angikaze ngicule wathi hayi akufanele phela sikhohlisana akufanele uzongitshela ukuthi awukazi ucule kubeni ujika la ngijika khona uzujika sengikhulumelile uJiva nabo abafowethu abatshela ukuthi khona umfowethu la ofisa ukusijoyina kanje wabachazela
kwathi mangabe sekiwe e-studio wayesethi u-DSD uMroza akabe khona ngoba ngesikhathi ngaleso sikhathi kwakubheka uMroza wakwaFakuti ibhola ilona lalibheka u1 ngosaziwayo wathi akabe khona uMroza bavumelana ukuchavela akabe khona ngoba phela kusho ukuthi wayeqhubeka ukushwa ngami kodwa kwakuthiwa nje ngoba nanga umfana uMroza umuntu onomsebenzi wakhe ngingagcini lekuthiwa Mroza ozobheka nganawe nento yakho ngoba nanga umfana esizama ukumqeqesha ke sibone uzolungana kodwa akabe khona nalo okuyena ohlale enza lento hayi ngani mangifika e-studio ngashawa yiyo lamahloni ngaphela ngasaba ngisho uThuthani engineer la ngasaba ngishona naye ngani ngiyamfika le ndoda lezo kwayengizocula na umbhobho khona la bayingisho hayi kwafike kwangixaka ukucula ngokuthi kwaze kwagcina kubheka uMroza kodwa khona nami la ivela khona ivoice yami kule ngoma nje ethi iphupho khona la ivela khona ivoice yami basebenzela nje ukuthi nami bengikhuthaza basingasabi lapho angibhekanga yonke ngafaka nje ivoice lapho nalapho sebenzela nje ukuthi nami ngibe naleyo njalo ukuthi ngiculile emva kwalokho ke sabe sesizofaka i-album yayithi Imfene Emnyama ama AK47 la khona wona le ngoma yaduma kakhulu yayithi dumo lami lanqatha nawe yengayenzeleni ntombi yami ngithandana nayo ngisafunda isikole sasafunda isikole ayenghlanya iyo lo ngoma bese kuba yiyo lethi wensizwa ngakeni makhala kanywa ngazomshini wensizwa ngakeni makhala kanywa yizo-ke lezi ngoma ezavelela kakhulu kuyo leya album leya kodwa le inokuduma kahle leya iduma kahle kanye leya ethi ntombi yami sasafunda isikole phela umthandeni mina ukufika kwami lemculweni ngafika esebenza noJayi esaqala nje na ukuthi uyavela vela ongangokuthi namhlanje lesabambisana noma esekuleli yazi ngeke ngilibona lapha phezulu kodwa uyakhumbula ukuthi lo umfundi uma ngabe ngikhuluma naye ngithi hey mfowami ngibizana mfowami ngiye mfowami la kunento kanje uyasho ukuthi hayi mfana uma ngabe ukanjalo besenze kanje yabona insizwa nje esiphila nawo kakhulu ama-approach kanjani kule affix abanga kunankinga inkinga abalula nje hayi ngokuthi umnsizwa ophila nayo hayi insizwa engiphila nayo leyana mina nanokuthi ke mhlawumbe ubuye benjani ngikuzwa ngabantu ngikuzwa ngabantu angifuni ukuqamba amanga ayikho into engingathi ngiyayazi wrong ngaye maqondana nami mhlawumbe kwabanye abantu engaba wrong kodwa ke ngeke ngakuthathele ekhanda lokho mhlawumbe nawo suke bazana ukuthi benzaneni yebo awu umjikelo izobhema ukholo lapha uthini mangabe ehlabelela mhlawumbe kungenzeka ngazi ingoma phela kuyenzeka mfowethu nathi sidume ngeke kudume ingoma zethu asaziwe nami la ngifika khona ngifica ingoma ngaphambili kubantu beze bebuze kanti yakho le ngoma engiyithanda kanje shuthi nje phela bathi osukwini ufuna uhlezi ufunda into entsha osuku nosuku na ufunda into entsha uthi khona umuntu othi umjikelo namhlanje ubungamazi ayi uqala namhlanje umjikelo hayi kodwa masiqeda ungene ku YouTube nomsesho wa Facebook uzombona ngoba ngiyabona ukuthi ubungamazi kukhona okunye kumfanyanyana kwangapha ngakoba banango ngisazi wathi umjikelo mina ngimazi ngasebaba nango kusho ukuthi ngenzeka kube uye yazi sengiyakhumbula kancane mangibuyisa nje imemory khona uMbeje omunye umfana wakwakhuluma ngaye lapha na uXolisana lapha kwaMbeje sasinaye nje ke uMbeje wamazi ke nawe udumele ngayo ekhuluma nje wakhuluma amanye amagamanyana kanti ngizwa ukuthiwa nibangani kokalo umjikela noma umjolisi noma ubali kodwa umjibani obathe ukhona bani obani omunye umjikelo khona umuntu umjabulisi futhi ngempela umjikela angisazi wathi ubani kodwa khona okunye kuke kwangathi kukhona ukungiphethe-fedela nje ngenzeka mhlambe odiyazi awuzo wasebabananga mhlambe ngoba ubonele yanto leyo cha nami ngizokukhuluma yikho sengibuza uyamazi ngeze ukukhuluma from low video hayi into engazange nginake nokuyinaka nje le abafana nje ungangibuzi ngobhokolosho obhokolosho efuna bebhizinisi la beyoshona ungangibuzi ngabafana mfowethu ngoba manje kusuke kwehle sona lesithunzi nami naso ngoba yabona mawuzobe uhamba unakana nezibi nje khona ungishayela uphipele ngaphandle